everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Sophie series, and today I'm talking about what is going to happen today on Umkhokha. But yeah guys, ake siqalelana kuba sengazuthi ke ukhulekane akazobuya nhlobo ke entabeni buya sengazuthi cha ngempela i-character yakhe isinqanyuliwe ke la kuMkhokha njengoba nazi ukuthi ke kwashuka kuthiwa ke uyawushiya lo mdlalo. Mangabe sibheke ama-teasers aNovember kuyavela ukuthi into ezoba khona ke umncwabo kakhulekani, but yena nje akasabuya. Angikho ke lapho guys, silana ke kuNomkhosi. Hey, uNdlovu waze wadlala ke ngoNomkhosi efuna ke ukuyicebisa ngebandla lamaJudiya. uNdlovu guys is very sure ukuthi ukhulekani akasekho emhlabeni, ukwazi kahle lokho, kodwa ke uyazi futhi ukuthi ukhulekana akasabuya entabeni, kodwa ke he wants to keep the church running for his own benefits. He will tell uNomkhosi namhlanje ukuthi ke akasukuma tshela ibandla ukuthi ke ungoza uyabuya, uzobuya ke namandla ke amaningi, ukuthi ke guys ukwenzelani lokho ke uNdlovu guys uhlezi ke ezicabangela yena ke yedwa. So uNomkhosi uzosukuma ngempela kabatshele ke abaqinisa idola, abatshela ukuthi cha okangoza ke uyabuya ke ukhulekane. So nje asiqini idolo maJudiya, siqhubeke ke nokuthandaza nokukhola nokumkhulekela. uNdlovu ke guys uzoqhubeka ashumayele phela njengensila kaMkhululi, ebese ke edlela ke nomnikelo njengoba ke uNomkhosi isimo sakhe sisanjena nje kulesi sikhathi. It's so sad ke guys lento yenza kuNomkhosi, but I know ukuthi most of you nijabule kakhulu ngoba ke cha hayi udelelile ke uNomkhosi wazidonsela amanzi ngomsele laphana ke emndenini wakwaMthembu ngokwedelela nje guys. Ngapha ke uManzima nde guys iqhubeka nokudinwa ke dinela ke uMthembu ukuthi ke uthathe ukhulekani, uthi cha na uzokhuphuka entabeni ufuna ukuthi amthathe naye ngoba vele yona into ayenza kangcono ke le yokuthatha ke abantu. Kunzima guys khona lapha ya kuMkhokha kakhulukazi kuNomkhosi, but ke guys we are hoping ukuthi ke uzoba right now as the time goes by. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.